Sangoma Civilian Productions. Previously on board with me. Khuluma noma yini. Ngizothini nezamakhosi manje mina kungibekaphi lokho zamakhosi awusho sithando sami ayikho mhlawumbe enye indlela esingenza ngayo ungokuthi ngithule nje ngibuke wena ezandleni zenye indoda nje ngempela Mina ngingalicela kodwa ungaphikisani nalokho engisuke ngizokusho. icebo lani lelo Masihambe singasenkuleni. Uzobona khona isipho engiphathile sona. Isipho sani leso Asihambeni zokhokho. ngiyakuzwa impela kodwa mina ngididekile kodwa asa Ngiyaxolisa akukuningi zokusekhanda lami njengamanje. hawu kodwa yini le kwenza ukuthi angezwa noma ngimemeza awusezwa ngishiya igama lakho Umngane wami nje uvumile ulahlekile akatholakali ndawo. usho ukuthini uma uthi ulahlekile Hey phela bebemthumile izolo ukuthi yaxoshela ngale ehlasini kodwa kuzokuba manje akatholakala azabona. Hawu yishwa indeni majonga nisondele ngizongibusa majonga iyibo siyama wo kwenzenjani hayibo Kobe igazi nje lento. manje nayibona lento engiyibona madoda Izokade lezi inkinga nje ukuthi asazi noma mhlawumbe lento mazane izivele kwelamajongo noma mhlawumbe sadlala Mina madoda ngibona ngathi ngivele sithatheni madoda akhuluma iphuzu mfo wakithatha sambeni mina ngisakuthanda ukuphila mfo wakithi konoqinisile mfowethu Hayibo mngani, ungangitshela ukuthi phela uyena usiqilo lesize kuyena la. Hayibo mngani. Nami ngamgcina saphela uSke, kade ngicela ukukhuluma naye uSke uba umuntu ophilayo kwenzakalani ngaye manje? Hayibo mngani. Uma mngani kwaphela ngami. Uma lapha senacebo anginalo linye icebo esingalenza. Kodwa indaba ezithe sizoluthini udaba lalengane kagogo ngoba phela naba nabafana basabuya. Hayi. Kusikhathi lento isangishaqile kakhulu kwamina ngisadukuza ofika. Kodwa ke ake sithi nje njengoba abafana sibathumele bazobuya naye
ephila ake sikholele nje kuloko ukuthi khona izinto zizokwenzeka. Umqondo omuhle lo baba. Kodwa-ke ngiyazwela ukuba kunjani ugogo la ekhona. Ndaba ezithi nazi izinto sesihambe nasabuya nazo. Awu cisha senibuyile madoda. Anisho ngabe nihambe nahamba namthola umntwana njengoba kade ngithe uma nihambile nangabuya ningaphethe lutho komele nihambe nibhekisise ukuze nibuye nento ephathekayo. Ehlisa umoya Ndaba ezithi. Ubanikeze ithuba abakhulumi. Mhlawumbe bazoba nezibendulo. Khulumani madoda msanobunga umlomo. Ewezithi sesambe sabuya. Umntwana akasimtholanga kepha sithole nazi izimpahla sicabanga ukuthi ngezaphi. Wenkaba, ubuke phezolo ngoba ngiyili ukubheka kwini ngangakufika. Sebasineka bodwa Ndaba ezithi. Indaba uyakhuluma? Masi. Kade ngikhulume ngibuza ukuthi izolo ubukuphi ngoba ngiyili ukubheka kwini ngangakufika. Yazi izolo wenkaba. Benginenkosazana yabo. Ingenzele ezibukwayo inkosazana izolo ngaphambi kokuthi ingale wena nkaba. Hawu, usho ukuthini mawuthi kwalini? Angizi lapha kuba bayamphoqa ukuba ashade nale nkosana yalapha kaMthethwa le. Lokho kusho ukuthi uma kwenzeka mina nayo ke siphinde sibonane. Mina nayo namhlanje besigcina ukubonana phinde sika. Usuyangidida ke manje. Pho wena usinayiswe yini ukuthi mekuthi inkosazana ikwalini? Ukuthi yabona ithe inkosazane mingala yabisithi ke inesipho sami amesibeke lapha emfuleni. Hayi saya safika emfuleni. Qagela kwenzakaleni kuphuma ingwenye zibeni idli shepherd. Yazi wena ngazile nje wena uthi ayikho into esile ephuma la kuwena uzovele ubheke eceleni njengochatha ugeje imbobo yomdidi man demede. Awuyeke indaba zamaqagela. Awuhlale udabini. Lalela ke wena nkabi yami. Yabona ke semasifika lapha emfuleni. Inkosazana ahlala edwaleni bheka wena. Yabisiyalala ibheka phezulu. Ithi likwija kasabela athi kwija lithathe elakho lonke kwija ngicela thatha umntombi bami. Angibange ngisacucuza ngagiya kabili ngagiya kathathu yimlo phezulu ngakuthatha umntombi benkosazana bheka. Hayi babambalanka abyami. Hayi akekho umuntu okwenzeka into enje aliwa intombi ithi mi igqumalayo ikunikeza inkomo nje. Habe phela ngokwethu mina uyadala wena ngizalo ubaba nomama. Hayi akusho wena. Ninesiqiniseko ukuthi ngilezi impahla ngabe zayo lingane? Yebo Ndlovukazi, ngoba lapha sisithole khona sijikele cisho amahora amathathu endaweni yodwa engaphumile ehlathini. Ilapho sibone khona usikhona into ekhona kuleli hlathi kumele sitholile. Sibe sesibheka lapho sisema ngifika ngasemhosheni la ngibone khona lezi zimpahla. Amahora amathathu ayisho ukuthi inkulu into yenzeka kulela hlathi.
Kanti usasho uncane nkosazane ethe singene ehlathini sahlwana ngeindlela siphapama endaweni eyodwa ngathi asazi ukuthi kwenzakalini siphapama ekuseni. Yonke nje lento mina iyangithusa. Ngicabanga ukuthi ingcono kubizwe yena uDouble Izizwe kubo yena osichazela kabanzi ngalolu daba. Cija. Awusize usibizele ugogo. Akazobheka lezi impahla enifika nazo. Ahlonze ukuthi ngabe ezona ngempela nokuthi mhlambe akuzona nje mhlambe ezomntana. Ngivumelana nawe baba. Nami nginjalo. Ndaba ezithi Ngicabanga ukuthi siphumule ngokwanele sesingahamba manje. Hey. Kanjani Phumzile? Kanjani? Kodwa khona ngabe ngiyakwazi ukwenza ukuthi ungafika yini. Ngizokuba mamazi ukuthi uphi ngapho uzibhentapha. Angithembe kodwa ukuthi kuzofukumeleza ukuthi uyaphila umntana nomntana. sibingelele ekhaya. Awu siyabona mfana. Uphi uvumile usungilethela uvumile. Bengithunywa undaba ezithi bethanga ngizokucela esikoleni. Hawu. Ngisayoshintsha ke ngiphuthume ngiyoshintsha lezi impahla engigqokile. Ngishuthelani? Xolo sisithando sami. Ukuthi amajonga abe nesifiso sokubona. Manje mina nje engenza ngayo. Hayi kulungile kodwa bekumele uqale ungicele. Ngishuthe. Ngempela? Ngizovele ngishintshe umqondo phela mina. Awu, ngiyabonga sithando sami. Hawu madoda, qhamuka usuyimoyizela inkabe yamadoda. Yewe ndoda ushuthile kodwa. Abe kwenzakalani? Yini lapho? Ngibone nemama lapho. Hayi mina ngiyazi into enje madoda. Akusobala ukuthi uJesu uyabuya yena namhlanje. Hayi iphuze abamagani ndoda. Yini madoda nilibone ni mama lapho? Hawu uyibhekele wena. Hawu. Hayi ngiyabuya bafethu. Bandoda uya. Hello. Akula lo. Asho tusela hla. Inkabe yamadoda. Hawu umzukulu wami. Hawu. Hawu umzukulu wami Takazitha. Uphi ngibizela ngakhi? Sixolisa kakhulu Masotobe. Abantwana bahambile babuya belambatha kodwa babuye nalezi impahla. Babuye izo